Sanibonani la kuWantsho Phakama, Nibingelelo Sifuna. Sekusuka ukukhuluma la okukhulu emva kwenkulumo kaZimdolo ethe uThibela Mpungose owokuqala igidangoma elikwazi ukuthenga elakha umuzi, lathenga imoto, laphinde lalobola. Igidangoma uThibela Mpungose uzomkhumbula lapha, ugidela lapha uKhuzani Mpungose. Ngokubuka kwakho mbukeli, cela nje ushiye uvo lwakho ukuthi ngabe ngempela uqopha umlando ngempela yini uThibela Mpungose ngokuthi kube wuye owokuqala uthenga imoto ephinde elobole akhe nomuzi. Sacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Ngiyabonga.